Mfakadulashe, indaba uthanda ukugqoka izinto zey'ngane. Ngithanda wena. Ngiyabuza, indaba uthanda ukugqoka izinto zey'ngane. Kanjani wena indaba ukushisa yini lokho ngoba phela ngoba ngicabanga ukuthi wena uthi ngigqoke izinto kanjani wena ukushisa yini lokho? Cha manje ugqoke into eyawinwa yingane. Ima le nto kanjani wena? Yeah. Awusesho wena. Le kanjani lento athi mina ngibambe ngoba phela esikoleni manje esikoleni izovele iphuce ukuthi nje wena. Kodwa wayinqabela ukuyithengela into ecelayo. Hawu, sheshe wena. Lani nginqabele ngalo ukuthi ngithengele into kanje wena. Wathi awunamali yokuqala. Wathi wesibili usunayo futhi. Hawu sheshe wena. Awu akayikhiphi. Hawu, kathi ngine nje ingane nje ilokhu indlela i-drink kanje nje wena. Wakhuluma into engekho nje wena. Wena futhi ke ngakho uthanda ukukhuluma into engafunda nje wena. Wena ngabe lokhu indaba zakini. Hayi zami nje wena. Thina sabanga mina la sabanga la manje ufuna indaba zami nje wena. Kuthi wena kuthi angithi wayineze ingane imali thula ye ungakhulumi kakhulu nje ungakhulumi kakhulu. Ngoba mina ingane yafika yathi sisi laphana mina nginika imali nje wena. Ngacisha qhathe uthi uzocisha ngifake ibhandi sisi. Hayi ayithi ibhandi lesi mhlawumbe lihlungu kanjani ibhandi lesi nje wena. Mhlawumbe lihlungu. Thula ungakhulumi kakhulu. Uzumcebe njani nje wena. Hawu, lokhu uyobhiza ukuthi mina ngiqoqe ingane yathi angiyeze into ngobani? Ngoba yancela ukuthi izobhuca othisha esikoleni. Thula, thula. Kwaphela sabangani thina. Uma ukhuluma kakhulu wena uhamba nje nje uhamba. Nje. Hayi kanqobe ngihambe mina hayi. Hayi mina uhambe, mina uhambe nje nje. Mina uhambe. Nakusodala abantu. Hawu, sesho wena. Lo muntu ayibo. Ushaye nje. Funa indaba zami, zabangani, indaba zami. Kanti yini into esihlanganisile indaba nangabangani? Sesho wena. Hayi nje wena ayibo. Hey. Oh, yazi mfana Dulas ngithwela kabi. Uthi mina ngingayingeni indaba zakubo nomshanakhe. Hayi, yazi ngithwela kabi. Uzongifunda namhlanje, uzongifunda ngiqonde. Yazi, ngisuka namhlanje ngeke ngisamkhulumisa, futhi angasiyena umngane wami. Ha, uzongibona lo, uzongibona, buka nathi ngiyafunda. Thwela kabi. Mshanami. Yebo malume. Uyakephi? Ngiyaka malume Mdulasi. Uyenzani uMdulasi? Ngibashe umshanakhe. Oh, ucwenzele nje na. Yabona? Yabona? Ufuna umtshene umalume wakhe yazi. Ufuna umtshene ukuthi ayisini smart. Ntombo. Okay. Mana malume, mana malume. Mana malume. Indaba ungithumele mina uthi ngithi umalume Durasi uhlulisa amahlezi. Umuntu uthanda indaba. Kuwahlala Usemncane nokuthi uthanda indaba. Malume ngitshela nje. Uthi into yakho ukuthi uthanda indaba usamncane. Mina ngifuna ukuthi ungiyele lapha. Uma Mdulasi umtshele lento ekuthume yona. Yazi? Okay, ngiyahamba. Uhambe. Uyenza lapho nesiphuphu. Ngeke mina ngikhathele manje. Ngimthethe manje thanda ungishaya. Ngeke ngikhathele ngizomtshela nami malume. Utheni nina babili siyohlangana. Ihlala njani njengoba ayihlangene mshana? Hayi kuqonda manje ukushaya ngenqindi malume. Hawu ukushaya ngenqindi kazi kanjani? Shaya ekhanda wangithi. Bengizovakashela umfana wakho. Mshana. Ungane udla idombo lapho nenyama ambe kuyena nje ambe kuyena ambe kuyena ngamshaza nje wena. Ha.